Awuye. Zephuke inhliziyo zabantu. Kabuhlungu. Mawungakaphula usazophulwa. Mengabe sowephulwa uzisindise. Ungasaphindi wephuke. Egama lami nguSiyabonga. Ngephulwa uNaledi. Yangephula le ntombazana. uNaledi ngangifunda naye. Sebancane. Senza ugrade R. Ngangamboni ngaleyo ndlela ngaleso sikhathi. Ngangisemncane, ngangineminyaka ewu7. Cabanga ukuthi wayela ko 5 6 yena. Wayena 6 impela. Sazi sawufika ka grade 1. Kulapho la ngamshiya khona ka grade 1. Sakhula sizikhulela nje kude kodwa sifunde esikolweni esisodwa. Ngicabanga ukuthi mayila ko grade 3 wabe sehamba siyohlala eGoli. Hamba wayohlala eGoli. Ngizozwa mina around 2012 2013 ngizwe manje kuthiwa hayibuye uNaledi useyashisa uNaledi useyashisa hayibo. Bafethu ngisho kanje badaye isilima somntwana. Hayi ngithi angizayi ngimbona, hayi ngibe nebhading lo engamboni. It's around 2012 2013 ngaleso sikhathi. Ngizohlangana naye 2017 right? Yeah. 20 no. Yes, 27 Ngihlangana naye 2016 December. Mangihlangana naye 2016 December sihlangane ngangibuya nje kwenye iladlane yayikude. Kanti nayo phuma ngakhona. Angizoyibiza ngegama. Hayi mangihlangana noNaledi spaces yamxoxisa sagcina nakudala nje. Kodwa ke phela manje ufunda esikolweni esisodwa niyenikhumbulana uthola ukuthi masenibadala niyakwazi ukuxoxa because benikhula nonke bekwenzeka nidlale nodwa nonke nigcine senidaba nonke yabo. All right. Hlangana sinoNaledi sizixoxele kube mnandi ngimshele. Mangimshela uNaledi ayi 2016 bani December ngizama ukumshela ayikubonakala ukuthi nje indaba yami nje akayizo ngibona labantu abathanda ukuphakama yabo. All right. But anginikeza inamba ka WhatsApp ayispace siyaxoxa eWhatsApp masixoxa sixoxa ayikuvakala ukuthi umuntu ohambayo. All right, njengomuntu ohambayo nami vele ngumuntu ohambayo ngiyozifundela kuphi. All right, Naledi kacutha akaqomanga ke ngalonyaka seku 2017 January ngihambe. Then nayahamba emayihamba kanjalo ngilo ngiyazama umxoxisa ukuthi ngiyambona manje ukuthi akanamdla nomntwana wami. Around March, yes, kuthi usasine sport ngihambe ngesikole ayingipost mangipost yantu uzaviyo hayibo ukuphi na yazi ngithi usemakhaya hayi lutho ngikho semakhaya ukuphi mase ngiyamtshela hayi sendaweni so ngithola isikole college neso atho hayibo yazi nami ngise college I didn't know ukuthi use college ta ngise college. Oh, all right, that's great. All right, hayi kube mnandi kube njalo sizixoxele. Hayi ngakusasuya ngithinta ngibona ukuthi uNaledi unomdla manje interested game. All right. Becabanga ukuthi ngumahlalela nje ngithi sengasafunda that's why ke manje seyikhombisa umdla. Oh, hayi ngabe nankinga. Sixoxe bemnandi hayi around April naku sesiyaqomana. Oh, usengiqomile. Okay. Hayi ke sithandana lo mjolo wake efonini ke manje ke because kude useGoli. Mina nguphi ngise KZN. All right. Sixoxa ngabe nankinga. Fika uDecember, mayifika uDecember sesithembisene ukuthi sisobonana vele. Hayi ke sibonane. Sabonana kanjani na? Oh, sizobonana ngo January 2018 singabonana nje uDecember nje wonke. Lo wa 2017 sibonana ngoJanuary 2018. Masibonana kanjani?
kusho ngangisuka emgidini. Mangisuka emgidini ngilwe nabanye abafana lapho bangishaya ingozi. Babe ngishaya ingozi kanjalo ngigqobhoke ngivuzela igazi ezimpahleni yabo. Kanti ngizahlangana naye. Mangihlangana naye sengiqeda kulwa lapho ngivuza amagazi. Ngigqoka isigqoko ngilakha abuza ukuthi hayi igazi elingangithi hayi ngisuka emgidini besihlenza inkomo so ngachithikelwe igazi. Oh okay. Hayi kungabi nankinga. Awu. Sihlangana ngephutha because kudala ngicela ukumbona elocation lena lesihlangana nje ngephutha masihlangana right. Hayi ngicela ukumbona. It's around 4 ngithi ngicela ukubona le thatha konkinga. Ngithi manje ngingakwazi ukuzokulanda tha ungangilandi wena uze abantu abadala bekho ekhaya. All right. Ayina ngempela hayi ngihambe nginikele khona isifike ngingene kubo kube mnandi kube nje yaya. Ngisika impahla enkulu. Mangiyisika kamnandi kanjalo impahla enkulu awu isuke leyanto ukuthi hayi ke wami ke manje ke ngokuphelele ke manje 2018 lo January then sengiyisikile impahla enkulu sixoxa phithi umuntu sengiblockile. Hawu ngiblokiwe na mangiblokiwe kanjalo ngizama ukumfonela ngenye inamba hayi abe sengitshela ukuthi hey mina ngisakufuni mina ngenza iphuthu ukuthandana nawe mina kahle ngithandana nobani bana abiza umfana ngegama imanje ngiyabheka lo mfana yes umfana nje omncane nakimi naye mncane nakuye mhlawumbe umshiya nga 2 years hayi ngibe sengiyancama ke lapho ngo2018 kodwa ngisho ngithi at least ngisikile akufani but lento ngiyayithanda bengifuna ukuthi siye phambili. Hawu bese kuqhubeka isikhathi ke lapho makuqhubeka isikhathi sizobuyelana nini sizobuyelana lapho ngo2021 but nakhona ngingabisaba into etheni ngo2021 tholakala nje ukuthi siloke siyaxoxa siphinde omunye aphume komunye nomunye aphume komunye then nje kwagcina nje kuyinto enjalo nje ukuthi asisakwazi ukuthi sikhulume then sagcina sesiyekile kanjalo kodwa nje wangiphula inhliziyo ngoba phela wangiyuza ngalendlela wangidlwabisa wangishiya kanjalo.